Ngibikelele-ke babukeli emakhaya, ngibikelela ngaphansi kohlelo lwethu umgwazelo. Babukeli emakhaya nibikelele yona-ke ingwenya edla ezinye ingwenya. Babukeli emakhaya namhlanje-ke sibhalelwe umfowethu la wathi ngwenya ngicela ungisize la. Nayi inkinga engivelelayo. Kodwa-ke babukeli nani niyazi akunayo amaningi angile engingamaningi ake sinikeleni khona. Mbonani babukeli, ngibhalele uhlelo lokuthi lingisize ngoba nginenkinga kama wengane ungafuni ngibona ingane kodwa ngiyayondla ingane. Kodwa-ke ngibona ukuthi sengofika ngisizakale la ngiyakhona kubo wakhe uma wengane. Akunokho mina ngoba Zinhle. Mina baba wengane. Oh, ngiyangena la. Hayi baba ungacupha khona la. Esicela. Okay, sis. Singakwazi ukukhuluma nawe. Mayelana nani mhlawumbe futhi? Size ngodaba lababa la. Ukuthi uba kunjani? Angezi? Ukuthi unani baba? Angithi cela ukuthi sihlale phansi mase siya. Ungahlala futhi phansi. Okay. Awusuzazi. Okay, baba ngicela uze ngapha ngakubini ukuthi sizo. Sondelana sonke singabalekelani. Ngazi noma ngihlale ngapha noma Hayi ngapha ungadlala eduze kwakhe. Sisunjani? Ngiyaphila. Hayi khona. Okay sisike mina ngiqale ngiyithule nje ukuze sizoqhubeka naye inkulumo. Mina ngingwenya ehamba ngaphansi kohlelo umgwazelo. So sibhalelwe ubaba la. Njengoba ubona sifika naye sibhalelwe uyena wathi ucela simsize. Unenkinga nawe nengane yakhe. Mabuti. Emva kwesikhathi esingaka-ke yena-ke wazofona namhlanje wafonela mina. Oh kuhle ngoba naye nangu la eminye imibuzo uzoyiphendulela. Awuqhubeke. Okay. Kodwa-ke sisi mina ngeke ngikwazi ukuthi ngiye kakhulu. Ngicela ukuthi siqale ngapha udaba uma iqeda ubaba mase sibuyisa siluza ngakwena. Ayikabi sisi. Baba, bengisacela-ke uqale nodaba uze nalo usilandise nje isitori sonke ukuthi sila mayelana nani. la uzinhle sineminyaka emine sabonana naye. Ngone ngane neminyaka emine. Ingane ineminyaka mingaki? Emine. Okay. Ngimnikeza 1000 njalo ngenyanga. Ngihamba ngiyiholi futhi lo mali emsebenzini. Uthe Uyawiholi kanjani ngenyanga noma ngesonto? Uhola ngesonto wena. Hola ngesonto. Okay. Uthe sekuphathi nendawo akasafuni nengane yami noma kuhlatshiwe futhi akafuni nayo. Noma ngithi ngiyayibiza akafuni nayo. Ingakho ngize ngabhalela nina. Okay. Baba ngibuze nje. Ubuze unesikhathi esingakanani ingane wayicela? Ingane ngizabanga ukuthi manje ngineminyaka emibili wemthathu. Ungasayibona. Sayibona nje basafunda. Sisi. Besicela ukuthi size esayidini lakho ukuthi kahle kwenzakalani. Ngicela ukubuza sisi ayikabi before nje size singene esayidini lakho. Awuhlali akekho umuntu omdala noma mhlawumbe uma wakho noma mhlawumbe baba wakho. La ekhaya. Angezi? La ekhaya. Uma nje sathi isandla la ekhaya. Ngibuza usekhaya. Yebo la. La ekhaya siqashile. Sobabili nodadewethu omncane. Ukubona nje. Okay. Abazali bakuphi? Yena ubhuti wabuza izinto ey'ngaka Okay, hayi. Ngicela ungigqinisele ukuthi imibuzo iminingi kakhulu. Okay, sicela ukungena edabeni lakho ukuthi kahle kwenzakalani sisi. Yini le kwenza ukuthi ube
nofuqufuqu nogqozi lokuthi wale nengane kababa uMkhize. Into yokuqala nje engizoyisho la. Konke lokho besingeke sikhulume ngaphandle kwalamakhamera angizele nawo la ekhaya. Amakhamera wema iwona kahle kahle asuke sihamba nawo ngoba njengoba thina njengoba siyimali suhlelo. Usho ukuthi nami uhlelo. No, part of yethu kuyaphoqa ukuthi kumele amakhamera bekhona and ayishuthi into eyenzakalayo ukuze nawe makuwukuthi khona lapho ongagculiseki khona usebenzise wona against thina. You understand? Hayi kuyazwakala futhi kuyazwakala. Okay. Bese acela usichazeleke nangu baba uMkhize bese ibekile lakhe iside. Bese acela usike sizwe lakhe iside ukuthi yini vele ekwenza ukuthi uzube nesibindi esingaka sokuphuca ilungelo lomzali ingane yakhe ukuthi ayibone abe ne-relationship nengane yakhe. Isondlo sakhe asinganelisi. Esikhathini esingaka Esikhathini esingaka kancane ba kancane. Sicela ukuqhubeka. asinganelisi isondlo sakhe ngamazisa futhi efonile. Ngoba ngasawabamba amakhola akhe ngoba ngamtshela ukuthi angufuni lo 1000 nalo ngifakela wona mina. Ngamtshela ukuthi ngifuna malini uyakwazi naye lokho. Ngazi mamele ngiphinde ngisho yini ukuthi malini. Imake sithi ingane ngithi yahola 350. Ingane ihlangana no250. Kanti 350 ubhayisele ba. Yabo kwakhe yena mele benesondlo mele Imali sondlo ingane. ingane sihola malini manje? Ayukhona u350 ingane manje. ingane ihola 550. Manje wena uhlangana phela naloko ukuthi ingane khona u550. Kanti akufanele ukuthi ingane uyohlekela ngaleyo mali. Oqala Yebo. idanti engane awuhlangani naye. Lokho okwayo eyayo ayona eyami ayona yakho. Kanti akufanele ungilekelele ngaleyo mali. Yakuhlula na ukuphendula umbuzo engawubuza nakuwena efonini ukuthi le mali enhlezi ngikutshela ukuthi u1000 awunganelisi ingane le. Imali sesi. Hey, i1000 awukwanelisi imali. awunganelisi. Awanelisi. Ingane le Kanti ngizalayo. ngiyabona abantu abangaka Kanti imali ubaba kahle kahle isondo lesi sonda nina noma sonda ingane. Butami. Yena unomlomo ukuyikhulumela kwangathi nawe Necha angiyangithi njengoba sihamba naye kahle kahle sizosupporta yena njengoba sila. Yabo? ngilalele futhi. Kulesi sipoki esize kusona la ekhaya. You understand? Ngiyabuzwa. Sisi lento yenzayo ayikho right. Uyayihola imali yengane and ufuna futhi nomkhize akunika 1000. Iningabi leyo mali. Ayikho ningi. Kuba Ingane ayikho ningi. imali. Ineminyaka ngaphi baba manje ingane? lengane neminyaka emine lengane. Wesisi angitsheleke wena. Enganeni engaka ukuthi yipi imali edingakalayo ukuze yondla ingane engaka. 1.5. Ayikho lonto ishoyo sisi musukudlala ngoba. Hey 1.5 ngamanzi ngamtshela 1 lengane la yaze ihlawulela aze yenze lutho lengane ngaphandle ukhiphela lo 1000 nakahle ezokhipha la. Phela 1500 iwona ezongikhiphi 1000 mina u500 lo holwa. Ima kanjani? Mawuthi kanjani usho uthini mawuthi kanjani? Ngoba uyasho ubaba ukuthi lalela la sisi imali sisi. Yabona nje 1000 lizokhishwa ubaba nani lihlanganise nithenge igrosa enkulu iyala ekhaya. Kahle kahle ubaba ufake lingane ukuthi igcwalise kule grosa enithengayo mina la ekhaya. Webhuti angigrosi kuphela. Ngiyarenda nami la. Phela ungenzi ukuthi kube inkinga lapha. Ingakho ke ngisho ukuthi awunganelisi u1000 anginikeza wona usuku odla ingane. Manje ngakufuna ingane yami. Ngeke uzuyithola ungayihlawulelile. Ngeke uzuyithola unganginikezile lo 1.5 engusho. Sisi wena kahle kahle la mina indlela engibuka ngayo la engazuthi wena ubaba lo ufuna ukuthi wena akona yini noma
nisajola noma kwenzakalani. Mina baba umdala njena. Ngithanda umvulela amathanga wawungaboni ukuthi ubaba omdala. Hayi phela uthi nawe uthi. Ayika. Hayi uthi cha. Nje bese ngibuza. Kahle kahle Zinhle ngisacela ungichazele ukuthi Thethwa kwawufuni nale ngane yami. Ayisho uzwa kahle wena baba wena. Ngiyozitholi. Ngenze ngithole. Imake sithi awukusichazela into eyodwa ke la. Ukuthi ubaba imalini ekumele ayinike wena ezokujabulisa ngoba uyachaza ukuthi leyo mali oyifunayo akayiholi. You understand? Sengathela ukuchazela manje. Seyabo manje sekufika la ngikhathela khona manje. Ngakutshela ngathi ngifuna u1.5. Sisi phela mawenza kanje kuzoqoqa ukuthi kumele kiwe enkantolo. Kanjani? Muthi kanjani kahle? Phela kuzomela ukuthi sithathe lelo daba silise enkantolo nobaba umkhize nawe. Usho ukuthi awudeli ukufika nalabantu ufike nabo la ekhaya. Wezinhle. Lalela. Bazi kuba amantombazana ashawa ngabe ngishaya manje. Awucela ehlisa umoya. Lalela. Yabona ke webhuti baba. Ufuna ingane yami. Ngiyozuyithola. Ngoba lo isho ngiyozuyithola. ngoba yini ngithole? Ngoba awondli ngalento lekufuna ukwenze ngayo. Baba sengiyabona ukuthi inkinga ikuphi la. Kuzophoqa ukuthi kumele iyoqedelela enkantolo. Wena nobaba kumele niye enkantolo ngoba lento oyenzayo ayikho right. Yabo nje into yokuqala nje uwondla ingane esikhulile. Ngeke uwondla ingane ekhulile uwondle ngazuthi ingane encane encu. Musu ukudlala ngoba musu ukwenza ubaba ondle wena. Ondle ingane, ondle nosisi wakho. Shuthi kahle ubaba ukhokhela irent. Akhokhele akuthengele ukudla lalela sisi. Usaseyingane ngapi? Usengawuthola umsebenzi. Usengenza into eningi ngapi? Musu ukuzehlisa isithunzi kanje. Angibuzi ukuthi ucabanga ukuthi la endlini kanti ngihlala ngani. Angisebenzi nje umubuka ngisebenzi. Mungibuka nje. Ngoba ngirenta la. Angisebenzi. Ngithengelo yena ukudla. Uyangondla wena? Hey, musu ukhuluma nomuntu kanje ukuthi uyangondla wena. Hayi ayikho ayikhombisi nje nanobuntu leyo. Wezinhle. Ungathi umuntu uyangondla wena. Hayi kahle sisi. Kahle nomdako wezitsanga. Hayi ke kuyinkinga ngibhuti. Kahle ubhuti uzele abantu abadawa ezitsanga la endlini noma uzele ngale ndawo. Cha indlela okhuluma ngayo. Hayi. Nje uyakhombisa nje ukuthi ukhulumisa kusikhotheni kwentombazana. Ngingakho ngakhetha ukuyidlalela ngedwa. Sisi ungalambeli komunye umuntu. Wothi mawuxakwe inkinga zakho. Ungabe usuthesa umuntu inkinga zakho. Yabona into osuyenza manje iwrong. Ubaba mdedela bona ingane yakhe mayikunika 1000 is enough. Ngeke ibone. Sisi ngicela ukutshela something. Uyazi ukuthi khona abantu besifazane abala ngaphandle abangondlelwa ngisho ukondlelwa ke. Anginandaba phela nabo uhlangana nabo. Yena akonke ingane yakhe ngendlela ekumele yondle ngayo phela. Okay sisi okay ngiyakuzwa ukuthi usho kanjani. Bese acela ke senze kanje. Kanjani? Bese cela ukuthi ubaba umkhize umnike ingane. Ngimnike ingane, ngimnike. Ya phela ingane yami. Ngeke uzuyithola. Okay. Sicela ubaba umkhize ukuthi wesisi angithi ke wena uthi ufuna ubaba umkhize ondle ngo1.5. Sicela ukuthi ubaba umkhize uzokhipha le mali ayikhiphayo. Wena umusu uyagcwalisela. Umusu ubaba umkhize kuba uyena othenga igrosa ayilethela ekhaya. Eyengane. Ingoba ngingakwazi ukuyithengela. Uzomnika imali yeqolo, umnike imali yelokhu njalo. Uma umkhize uzohlanganisa imali yeqolo nemali sorry ngicela ungilinde ngiqede. Hayi kabi. Ngilinde nje ngiqede. Uzomnika imali ikhadi leqolo njalo ubaba umkhize uthathani? Uthatha imali, athathe ikhadi leqolo ahlanganise nemali yakhe, athathe ingane ahamba ayithengela mase ayibuyisa eyayiletha. Yangizwa? Yebo, ngiqinisile. Ngiyakuzwa. Akusiko lokho baba. Ngiyakuzwa. Ngiqinisile.
futhi mina kuze nginilande isipoki lesi kuyena umuntu yebo sipoki ngoba kumanje ngabe ngiyamshaya Uyamthuka phela manje. Hayi, uyisipoki. baba ngicela wehlise ula hayi isipoki Wena ungabhukeli kimi. ungafuni nengane yakho Ungabhukeli kimi. Ungalingi ukuthi ubhukele kimi. imake sisi ukhuluma njalo manje sisi Yebo. ngicela ucabangele ingane Ngiyayicabanga. uyazi ukuthi Ngiyayicabangela. uyabona lento oyenzayo mina lento ngendlela engiyibuka ngakhona lento oyenzayo ukuyicabangela wena ukufuna wena ukuthi ungamele yonke into because of wena ufuna ukudla amandla ababomkhisi yini kwaba yicala ukuthi wamithela ubabomkhisi Hayibo. Uneshop utalento eshop. ya Yokuthi mina ngamithela yini? kanti lengane ngaba imake sisi mawuthi ngine show yokuthi uqonda ukuthini mina ngazi ukuthi yami lengane baba uneshow kangakanani ukuthi ingane yakho ingane ngazi ukuthi yami kanjani baba kahle ngoba lo wathi yami ingane wena ubambelele ukuthi kuthiwe yakhe ingane ya ngibambelelo mina ngazi ingane Iyafana nje nawe yona. iyafana nami ngoba yami kanti izokuyifana noma wena ucabangani kanti okay yazini baba ngicela ukuthi senze kanje sisi inkulumo zakho sezingenze ngashintsha umqondo uyazi ukuthi indlela ebengikhuluma nawe ngayo kodwa sengiyabona ukuthi la kunokusa phakathi Unokusa bhuti kanjani? kahle khona ugqoke icathulo engamlingani ngendlela iyimasisi uqonda ukuthini mawuthi asibukane Ngiqonda ukuthi ngoba ngithe zami ziyanginela. for why wabuka ezababa Ngibona ngathi zimneli kahle. sisi okay baba lamagama lawa nawe umdala kumele uwabuke nawe ngendlela eza ngayo uyaweza ukuthi aqondephi yawezwa wena and baba ungalibeli uyikhohlisa libeli uyitshela into engekho into kumele yenzeke kumele sithathe ingane siyoyenza i-DNA wena nengane hayi ngengilungu ingane yami ngifuna i-DNA mina kanjani baba yami ingane ngifuna i-DNA ima kanjani ngibambele kabi wathi ingane yami hayi Unesiqiniseko na? baba imake sisi cela kancane baba unazo ezinye ingane ezinye ingane anginazo ezinye baba kodwa kuke kudinga ukuthi njengendoda uke uhlale phansi ubukusise ingane and wenze sure ukuthi njengoba usupporta wenza yonke into enganeni wenze enganeni yakho ise-South Africa la izinto zenzeka ngenye indlela ungathi wena uyakhulisa kanti ukhulisela omunye umuntu oyihlalele kahle ngengane yakhe yabo ukuze kodwa yena wekade insurance yami mina ngifuna ama-DA ngifuna ingane yami kuphela ingane yami ngifuna Ukhule ngampela. DNA, IDA. nginandaba wena lezo zinto ngifuna ingane yami mina sisi ngicela ukuthi-ke ubaba ukuthi uzokwenza kanjani ukuthi umsize ngoba kodwa lento le nathi soyingenelela ngoba siyabona ukuthi engazuthi khona la kunobuqhophololo khona la and sisi ngicela ukuthi-ke wazi ukuthi njengoba mina isingenelele yimina le ndaba le mina ngeke ngishiyile kanje and lento baba samele ike kini sisi emakhaya Ngihlala empandeni kusakamthetho. okay baba bengicela ukuthi sike sizameni ukuthi sinikeleni khona empangeni Ngoba bhuti. kumele siyokhuluma nabazali bakho naye ubaba ahlale phansi Iba babe khona mhla ekhaliso kwengane. ngikhalisa kwengane kanjani uthini manje wena Kube bayazi bonke labantu labo ngilethe labo nala. sesikodwa ukuthi into ekanje uyikhulume kanje akukho right hayi nakubo abangifuna Kamhlola vele ngeke uzuye ekhaya. yima uzamkwehlisa isithunzi sababa bangifuna njengoba uthi uyayikhalisa Kade sazehlela isithunzi sakhe. ngoba Hayibo. Uyabuza ngempela serious bhuti uyabuza. kodwa lento yenzayo sisayikho fair ayikho nje fair even if noma kuthiwani ke
baba kodwa nani niyabona ukuthi lezi zinto zenu zokugijimisa iy'ngane ey'ncane ukuthi ekugcineni kunjani. Angikhumbuli mina ngikhaliso kwengane. Baba musu Angikhumbuli baba. Ufuna manje ngikhuluma izinto yini esasenzeka? Zenzeka nini? Mhla ukhaliso kwayo ingane. Noma ngiqhubeke. Akona lokho kuphela phela ukhaliso kwengane kuphela. Ngikhumbula zonke lezi zinto eshoyo. Ezakho wedwa lezo zinto. Mina wena nginika ingane yami. Ngeke uze uyithole mama. Kodwa sisi lento yenzayo ayikho right. Mina ngiyakutshela. Iyiphi right bhuti leyo ukuthi njalo ehleze ngilethele 1000 Imali leyo. imali kuyena imali kwingane akuyona imali. Ayikho lento ayishoyo. Wena unayo ingane? Mina. Yebo. Yebo mna. Uyinikwa 1000. Yebo nginikwa 1000. Kwazi. Ngoba Hayi kusabalekile kodwa kukwazi. Silala sikhona. lalela sisi ingane emeke yaqala yaba namazinyo aphelele. Isidingo sokuthi libe likhiphe imali enkulu asikho. Ngibona icosta ke mina. Lalela la ingane sisi umukhokhele umalume walokhu njela wathenga igross endlini. Ngicabanga ukuthi that is enough. Ukhokhela umalume lokhu nje igross. Iqokani? Lalela sisi. Iqoka plastic yini? Cha phela ngizwe phela. Ukugqoka nani lokho kwenziwa mhlambe ngaleso sikhathi hayi ukuthi into every month kumele unikwe wena imali ukuthi uyothengela ingane impahla. Hayi. Futhi ukuthengelwa kwengane ngeke ithengelwe wena. Ubaba uzothatha ingane ayinayo ayoyithengela. Yazi mina ngibona Nangu uyasho ubaba ngoDecember. No, yazi mina ngibona ngathi nobabili niyibhorekele nje ngoba nize like high. Bona ngathi niyibhorekele ngoba ngeke uze uyithole ingane. Ngeke uze umthole uze nandi. Ngeke umthole. Sisi. Lento yenzayo njengoba ngisabeka namanje. Kodwa ke mina ngizokufundisa isifundo ukuthi into kanje akuyenziwe ebantwini. Yabo lento oyenzayo wena kusho ukuthi uyijwayele. Ngijwayele kuba Cha phela into kusho ukuthi ujwayele ukuyenza. awumbuze mhlawumbe uzokutshela wena. Ngibuze kanjani ngoba mina ngikhuluma nawe, angikhulumi naye. Ukwazela ke sinakulanda abantu abazomkhulumela. Cha mina ngikhuluma nawe ayikho into engizoyikhuluma naye mina ngikhuluma nawe. Ebhuti ngathi nawe uzongimoshela isikhathi ke manje ngibhizi ngiyaluka angazi noma angibonakali yini. Sisi baba ingazothi sisi mhlambe nako kwesinye isikhathi kubuye kube ikona ukuphazamiseka ngokomqondo yabo. Uke wena uyitshela ukuthi into oyenzayo i-right kanti awuboni ukuthi ulimaza ikusasa lengane. Uqonda ukuthini bhuti muthi kuphazamiseka kwengqondo? Yabo indlela owenza ngayo sisi mina ngibuye ngibuke ngazuthi mhlambe khona inkinga mhlambe wahlangana nawo before mhlambe nengqondo naye yabaleka ngaleso sikhathi. Wahlahle wena uqonda ukuthi mina la engqondweni yami ngiyahlangana. Ngisho kanjalo. Izenzo zakho mina zingibeka komunye umqondo. Phela ukuphazamiseka uma abantu baphazamiseka ngendlela ezihlukene. Vele uyahlala. Ukubona manje lo ukuthi ngiyahlanga. Angiboni manje kodwa ingane yami. Phela mina ngangithi umuntu ophilayo. Usho sangiphili. Ngifile. Awupheli uma ufunda ingane yami. Cha indlela owenza ngayo. Ngeke ungisho umzali wengane ingane. Noma ke mhlambe thina ke sithi umzali. Mina ngibona ngathi ingqondo iyona engekho. Umdala kodwa bukufakane namatheni uzenza ingane awuyona ingane umdala. Engeke ngikhuluma into eyodwa nawe ngitshela ukuthi ngifuna malini isonto sengane. Sengikhathele. Imake size yakhe ingane. Bebhuti angisinakwazi kanjalo ukuthi yakhe. Shuthi yakhe. Baba uyalizwa le lamalo kunjalo lama answer aqhamuka ngapha. Nawe wedlala ngami. Uyayibona ukuthi icacile lento. Hayi phela hayi ukuthi ngangidlala ngawe. Sasisobabili wayengekho. Babengekho. Akwazi ukuthi manje uzosho kanje ngoba nakufike nabantu ufike nabo la ekhaya. Masisi inkulumo zakho ikhuluma phambi kwami naye ubaba. Cha buti vele. Akusiye yakhe. Angisho ukuthi akusiye yakhe. Uthini pho?
Ubhuti kahle kahle la ikuphi afuna ukukwazi. Sisi. Yabona nje izinkulumo zakho. Kahle kahle manje wena usubaleka nento yosobala phela manje. Wena usubaleka ukuthi ubaba ushilo wathi makukuthi yena wazi ukuthi eyakhe. Yabona nje njengamanje phethe ikhanda. Awuja manje. Ngicela ukuthi lento sike sithi ukuyinika isikhashana sike sambeni sekubo kasisi kuke sisiyothola kahle iqiniso. Amhlola akaye ekhaya lo. Yezwa. Wena ngeke uzubhadi. Ma kodwa uzobe uhamba nathi angithi? Ngeke elibhadi. Cha ngithi uzobe uhamba nathi. Kwakona nje Shuthi phela nami ibhuti nyoma eminyango. Ngoba ngeke ngeke serious ngizoma eminyango ngoba hayi. Ngeze ngenelwe ekhaya. Ngeze elibhadi. Imake sisi njengoba uthi ubaba ngeke azolibhada ekhaya phela uzobe engahambi yena uzobe ehamba nathi. Ithini sifuna ukuyothola udaba kubantu abadala ngoba siyabona wena ayikho into ezosisiza ngayo. Engabuza usiyami. Engabuza ukuthi babe khona na abantu abadala mhla ekhaliso kwengane. Baba, Angikhaliso wengane mina. baba yabona le ndaba Khaliso wengane kahle. ngicela siyeke lento yokukhalisa umunye ekhala kwengane. Ngicela ukuthi silungiseni le indaba yengane. Please. Abona bafowethu mina ngaya kubalo bangixosha noma wakhe njengoba isipoki nje. Abafowabo bangixosha bangikhupha. Bathi bazongibulala. Mina ngibona ngisengaya kubalo. Cha phela baba ngithi uzohamba nathi. Uma uhamba baba ngicela ungilalela. Uma uhamba nathi akukho la ungeke ungene khona. Songena nje kahle siyobeka udaba kubazali. Sesikhuluma nabazali ke manje. Omzwanga ethi nani noma eminyango omzwanga nje. Baba uzohamba nathi wena khuleka ngeke sime eminyango. Futhi into engibukayo la ayikho into esizoyikhuluma siyiqede kahle nalo sisi. Lo sisi lo unenkinga. Bengiyagula ngumhlanje. Baba ngizocela ukuthi simshiyeni usisi kodwa ingane samele siyozwa kahle kubazali. Ngayixaki nje. Engayixaki. Hayi ekhaya. Kanjani Lala ubugcina lalela sisi siyakubazali bakho sizizile. Uhlangana nabazali bami. Kanjani? Uyobachazela isimo abhekane naso. Wachaza yini mhla ngimvulela amathanga engimithisa wachaza ngoba phela akachaza. Wakumithisa manje. Ubhuti ngathi nawe ubuza izinto eziningi. Cha kukuthi la ukhuluma izinto eziningi. Akwazi ukumithisa manje. Ngoba ngisho sabo manje ngibambene ikhanda. Ngiphambene ikhanda. Baba yabona inkinga yokugijimisana nezingane ezincane. Kodwa nani baba ayi ngaba ukho kulezi inkinga kube wasukela umuntu ongangawo. Umuntu ontanga yakho. Ngabe manje awukho enkingeni enje. Phela lo ngamshelo ngiqomo wavuma ngaleso sikhathi. Sengafika manje Ngaqoma vele. Ngaqoma kwenzeka lento eyenzekayo. Angimbamba. Ikhona inkinga la ngaphuma kwena. Ikhona inkinga ngifuna ingane yami. Ngeke uyithole. Never. Yezwa. Hayi baba ngiyasizwa mina isitori kodwa manje hayi engazuthi usisi bekungesiyo umuntu bekumele size la sizokhuluma naye. Bekumele size la sifike noma wakhe nawe baba ukhona noma wakhe khona naye khona. La bazongithuka. Baba uhamba nathi angithi khuleka akho umuntu ozokuthuka akho umuntu ozokwenzani. Uhamba nathi wena themba thina. Ngathuka lapha futhi manje lo bhuti bakhe bangithuka naye ngithuka ehlangene naye. Abazophinde bekuqhubheke futhi. Ngifuna lalela hayi baba ngithi uzohamba nathi ngifuna bake bahubhe thina ke ukuze sizobabonisa ke izinyawo zemfene ukuthi zimi kanjani zimibheke kuphi. Khona manje iphi ingane? Usesikoleni. Ngeke wesisi sorry isikole isikhatsini manje. Ngilobele uzositshela ngesikole musu kusenzile imali iphi ingane? Ikababa wakho omusha. Baba Lowo ndlangana indlela engifuna usenze ngayo. baba ngicela sihambeni lo sisi ungazi ukuthi uphambene nangekhaya. Nihambe kahle ke seniyongivalela umnyango. Asambe baba. Nani baba nambe nisukela amaqata amnyama nje lawa mithisi. Hayi sifuni. Asambe. Ngibonile ukuthi